yami wethembekile. Woo! Yes, Lord. Obekezela. Ah, Jesus. Obekezela. Oh. Ezela. Oh, Jesus. Almighty God, just celebration ngobekezela umsakazi Inanda 88.4 FM. Today's best radio ngene indodakazi yoncwane yosengwayo yohamasha. Uhlala nawe nje kuze kushaya lapha yayihora lesishagalolunye la sithi khona asilungiseni sikhuthaza ukuhamba ezimisweni zikaMveli Nqangi ukuzazi nokuzithanda. Kanti ke siyesibeke nako ukuxhumana mina nawe ngale ku half past sithi yiziphi ezihambe phambili kuleli viki kanti ke yini ekuphula umoya moyibona yenzeka bese sithi ubani ozalwayo kuleli suku namhlanje bese siyamculela kube mnandi kanti 7:00 khona indaba enhle wakamyeza siyoyishaya lapha ya kuze kushaya 9:00 sikhuluma kudaba olukhulu kakhulu namhlanje uyibo ubungozi bokuhlangana ngokocansi nomuntu oshadile. My God, siyadumisa kodwa kuleli hora 6 kuya ku7 sithi sibonga ukuvuka sibonga impilo sibonga uthando lungaka woboneni kithi Thixo ngifana nebumba ngifana nebumba okay ngokukafisani chapter 1 ake sidumise sonke ke ngifana nebumba esandleni sakho yenza lokho ufuna